Oh Jesus. Kunalomhlabeleli lo engiwuthandayo, ngiyawuthanda kakhulu lo mhlabeleli wacula abanye abafowethu wethu las. Ngiyawuthanda kakhulu lo mhlabeleli. Uyawubusisa kakhulu. Yazi mangiwucula nje khona into evukayo. Uthi wona ngangingomunye owayethembele emjolweni, wafika ubaba kimi ebusuku ngilele, wathi TK wengane yami imbi lento yenzayo. Ay, Jesu, angazi ngabe kwenzakalani thula kube ngikwaZulu. Ngase ngiyavuka-ke mina ngihlala ngezinqa ngizwe ukuthi ukhona lo muntu okhuluma nami. Ngase ngithi babungenile mina kimi, mina ngakuzwa konke okusho kimi. Hawu baba ngizwile yo imiyalo ya, hawu angisiza ubaba angibonisa indlela. Hey! Hey! Haleluya! Nikhona kodwa? Sikhona uNkulunkulu.